Dosikumbandigo robodolia landa stirimeria doduria dingros merigrendo sper glikoria haile kherbi. Take the bread. We declare the body of our Lord Jesus Christ. The body with its stripes. By his stripes we are healed, we are delivered, we are set free. In Jesus' name. Yeah. Take it around, move it around. Move it around, give everyone, Nikeza wonke umuntu. Let them partake. Athi ngidle nami kuqala. Bangathi why yena ngadli. Abazi abantu bahlala banemibuzo. Tshela umakhelwane nawudla la. Awudla. Udla wakho umshado, udla wakho umsebenzi, udla wakho isibusiso, udla yakho breakthrough, udla yakho deliverance, udla yakho healing. Just eat. Vele udle nje. Nangabe une pain, nawuqeda ukudla, check the pain, ne? Check the pain. What happened to you, brother? Kwenzakaleni ngenyawo lakho? For how long manje? My name is Vusi Ndlovu. They got accident on August at work. Is injured on shoots. So lenzani alipholi? Asengakapholi sesenobuhlungu obuncane liyazama Unama pain. lamapeli but ngegama likaJesu lizophola. Ungathi but ngegama likaJesu awuzithandazeli maye usesontweni. Uhlulekile ukuzithandazela uyi-one ekhaya zange uphole ula usagula. Ngegama likaJesu uzophola awuthandaza endlini ngabe upholile naku usagula. Abantu bayithanda kabi lento leyo. Uyalibiza igama endlini usagula usesenama-pain. Okay, zipholise futhi isho ukuthi ngegama likaJesu phola. Zidilivare phela. Ithi phola ngegama likaJesu. Bese liyaphola. Phola ngegama likaJesu. You get it? Come here. Abantu bayithanda kabi uwabona unathandazela umuntu ne lo muntu uyathandaza ayi-one na umbeka izandla baba ngegama likaJehova mara uhlala uthandaza uyi-one akwenzeki next so umbeka izandla baba ngiyathandaza ngegama likaJesu kodwa usewubani igama lakho? Vusi. UVusi ne? Okay. Wezwa kuphi nakuphi lamapheni? Ngikhombe kucala. La konke. Okula kuphuke khona lapho. Ya laphuke khona. Do you believe that Jesus Christ can heal you? Uyathemba ukuthi uJesu Kristu angakuphilisa? Yibo ngiyathemba. Do you believe? Yes, I Yes, I believe. believe. Okay. Father, Baba, in the name of Jesus, egameni likaJesu. The Christ, let the healing power fall upon him. Amandla okuphilisa mawele kuye. Let deliverance power fall upon him. Amandla okukhulula mawele kuye. Every broken bone, Lonke ithambo lephukile let it come back malihlangane in the name of Jesus. egameni likaJesu. Every pain Bonke ubuhlungu in this leg, kulomlenze move out. mawuphume. Move out. Phuma, phuma, Move out. phuma. In the name of Jesus Christ. Amen. Ngiyacela. Ngiyacela. Nothing, no pain. Hallelujah! Nothing. Jesus Christ. Take it off. Hayibo, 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 hayibo. Washa Jesu! Washa Jesu! Washa Jesu! Hayibo! Woo! Jesus performed a miracle in the wedding of Canaan. uJesu wenza isimanga emshadweni Father. waseKhanana. Thank you for this healing. Baba sibonga Thank you for lokuphilisa. this healing. Siyabonga lokuphilisa. Thanks Jesus. Yeah? Thanks Jesus. Let's clap hands for the man. Hayibo Nkosi! Jesus! Hamba uyele, hamba. Hamba walk. Jesus! Sekajwayele nokwenza so. Hayi! Uyabona mayele yabuya khana. Bheka khani ingqondo ibuye ukuthi hayi. Eh? Eh? Where's the pain? Where's the pain? Nothing. Halala, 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 halala. Unamandla uJesu. Hayi bo. Oh, kodwa Nkosi. Wow, wow. Okay, uze nani? Angimazi ngimthengile. Ah eh. Ngoba enhlala No. ngithi siyabathenga. Uze nani? Angimazi mina ngiyaqala ukumbona namuhla. Huh? Angikamthengi ne? Eh, awukamthengi. Do you No, believe you this? didn't. I believe what I see. Akapholanga. Upholile. Let's clap hands for She Jesus. is healed. Your own miracle is coming. Your own what? Miracle is coming. Your own healing is coming. Your own Philiswa nesimanga deliverance sakho is siyeza. coming. Ukukhululwa kwakho kuyeza. He's healed. Wena bowuthini endlini? Ngegama likaJesu baba ngizwele. Abantwana bami nabo buhlungu. Uphola waphola. Nothing. Don't undermine when a man of God says to you, "Can I pray for you?" Ungakubukeli phansi indoda kaNkuluNkulu mayithi ngikukhulekele na. Dala ngumbhekile. uNkulunkulu ubhizi ukhuluma nami uthi lo muntu angambeka izandla uyophola manje. Niwo ngiyashumayela ngumbhekile ngithi, "Eish, kanti siceda nini?" This must be the first man where Jesus will perform the miracle and every heart will be opened. Jesus. Ah, Do you believe? ngabe uyakholwa Awuzanga na? emshadweni kuphela. Uzele ukuthi nenkinga yakhe iphele namuhla. Do you believe? Uyakholwa na? Huh? Uyakholwa na? Khona abasabayo. Yabona laba abasabayo baphethe into. Do you believe? Do you believe? Uyakholwa na? You are healed, brother. Usuphilisiwe. Thank you. Abo batshele emsebenzini ukuthi uJesu ungiphilisile. uJesu ngithenye emshadweni ngahlangana noJesu, ngihlangana nesimanga sezulu. Oh, isimanga samazulu. Una how many months ubhuti wakho so? Okay, asibize upastor. Ngoba bazothi ngimthengile. Asibuze umfundisi ongumfowabo. Mfundisi, over to you umfowakho lo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sabonile amandla akhe. Surely unamandla uNkulunkulu okwenza konke nawe. Mawukholwa uNkulunkulu seyakhipha leso simo kiso. uNkulunkulu ngeyedwa onamandla makabongo phezulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bless you, brother. Go give your testimony. Please. Please interview him for the testimony. Hallelujah. Lile sonke ne? Shota bani? Oh, shota le group. Yeah, give them. Mnike isicathulo sakhe. Hamba hamba mlandele. Hamba iya kuye. Hamba iya kuye. Go. Yabona ukuthi usifake kakhulu izinyawo azisalingani manje. Leli selide, leli it's shorter. Sometimes you think it's an accident, kanti demons are paralyzing you. Ungacabanga ukuthi ingozi kanti cha amadimoni ayaxhwalisa. Hayi lo kanti amadimoni yiwo akuphulayo. Afuna ukuthi ungenzeni ube isiqhwalo ongasasebenzi. You get it? Give them.